Kusenjani? Sawubona boss. Krenda Sam. Ngiyaphila mnewethu. Hayi. Sikhona mfethu singezwa kini. Mfethu ukukhala kusiza siyayincenga nje siyaphambili. Ayikho indlela leyo baba. Cha. Ake ngithi nje siyakwamukela kuyishow yethu lana Invasion of Privacy. Cela nje usiphi igama lakho mfethu usuwakuphi nanokuthi yini ekulethe la. Alright. Hayi mina mfethu igama lami ngumthobisi waMpungose. Thobisi. Ngihlala la eMamelodi. Sengithi-ke ngibhale lana ngoba ngibone show yakho lana ngoba hayi kunezinto ezingixakile. Impilo nje inesiphithiphithi. Uyalazi ukuthi kuyalena. Ya kunjalo nje impela. Ngoba kunezinto umuntu engihlekisana naye nengiphila naye sengiphile naye isikhathi futhi. So kunezinto la engasaboni khona kahle. Sokushayisana khona. Iliza thize. Khona into angakutholi kahle nenani. Salugxuma nje nani. Ingazi kwenzakalani. Kanti lokho exoxwa manje. Safuna ukuthola ke la ukuthi kwenzakalani kahle mina. Ngoba yabona uma ngithi ngiyamgijimisa mesobe yi2 nenani. Angisitholi isikhathi. Umuntu nje onesiphithiphithi nenani ngoba wenza lezi zinto zakhe nena zabo makeup in. Yeah. Kahle lo muntu lana ngamthola mfethu nena emncane kabi. Ngamkhulisa uzofikela akhona manje nami la ngikhona manje. Yeah. Kodwa manje sekunonto ongayitholi kahle. Yeah, sokunestyle, sokuneyitayile ekhona. Ngasolisa ukuthi mhlasimbe ngathi hayi mfethu. Hayi. Hayi cha. Mina ngibuzwa kahle baba, ngibuzwa kahle nje kamhlophe. Kodwa ake usendaweni eright yabona thina la kwa Invasion of Privacy asidlali nabo. Uma ukuthi ngempela umuntu wakho lona khona lapha abhizixhuma khona nje. Somthola. Ufisa kanje ukuthi nje kuphela ngeke ngixolele if ukuthi angijongoba bengabaza. Hey. Kodwa phela kube kuyinto enhle ke nokho ngoba phela kunokuthi uthole ukuthi kuyinto kanjalo yabo. Yeah, bafuna asithema sigoqe mina mfethu. Cha, kulungile mfethu ngicamtha umama sombiza manje yabo. Mase nibiza umama ke wena ungajampisi. Lezokwenza kanje nje ngixoxisana nje ngathi nje kusemnandi kudina kunje. Umfowethu uzothatha amafoni la. UnoRasta ngalena we-IT. Wakhenika amafoni bese yavula lapha ifoni yabuya kini ngiyakunikeza wena ukuthi khona phela ungena lapha efonini ubheke ukuthi khona nokuphazamisayo yebo lo. Uyabona yiseni ihlekele lo mfowethu. Mhlawumbe lokho kukunika ukuthi ngithi ukuphefumula kahle nena. Cha khula bethu. Ngoba bengivalelekile mfowethu. Sikuphethe lana thina siniphethe. Hayi ihluphe mina mfowethu. Hayi cha. Ngicamsorete ukuthi singambiza umama mhlawumbe. Awumbizo mfethu ke sithi ulindele noma yini ke mfowethu baba ungavilana usubumelwa inhliziyo senzeka noma yini la ka Invasion of Privacy. Ndoda. Sazi sobona khona phela. Lungile mfethu simbiza umama. Lungile mnewethu. Siyanamukela ke nomabili namuhla kuyishow yethu siyibiza nje i-couples therapy. Lana siyasithanda ukuthi nje sigubhe celebrate uthando labantu abathandanayo abaphilisanayo sizwe nje imvelaphi yabo ukuthi le ndlela yabo bahambe abathatha yabasusa kuphe babekaphi bonke kanjalo. Umfowethu kube sengihlephulele la ukuthi cha intokazi ahlekisana naye nje kunesinqanda mathe sakhe la nakho sekuvela wena ke phela mntowethu. Yebo lo ndaba ngabe umfowethu uyamazi? Ngiyamazi. Uyamazi. Wo yena akaqambe mangamethi mhlawumbe nahlekisana. Ngihlekisana. Usukani manje. Hayi cha ngiyajabula. Cha makunjalo. Kanje ningiphe nje ningithi nje hlephu kancane ukuthi nahlangana kuphi kanjani bekwenze njani nize nifike lana nje. Angazi bafuna ukukhuluma ke ingani lento bafethu. Okay uzokhuluma. Nje ngaqala nje ngophela vele mina ngaqala. Okay. Ukuthi ngibone lemba lenhle ngize ngiyikhe lemba ngiyibeke emagcweni asekhaya. Sukani madoda. Intokazi lena uqala ukuyibona kwami naye ibisasencane ngingengaka ngabona ngoba nje ngimbone mfethu bengisadayisa ishisa nyama la ngaphandle lena estradini. Aza ngaba ne-restaurant ngempela ne ngayibona lenkosazana lena ne ngagcina sengiyibikile kuyo. Ngoba bengihlezi ngiyibona la igijima ukuthi lo muntu lo umuntu ngaphisana naye. Hayi sakhuluma naye savumelana ne ngamthatha ne ngoba umuntu wami. Ngoba sofo sahlala ngoba sithi zwenhliziyo yami wangiphilela. Ngigijime naye nena la engikhona naye besigijima sobabili kanjena. Yeah. So ube umuntu obeyiyona yonke into empilweni yami. Yeah. Namhlanje na ngizothi
ubalekile empilweni yami kakhulu Nkosi. Ngiyabonga. Oh. Noma kuthiwa kwenzakala ini nani buhlezi onami. Ngiyabonga. Wow, sokani madoda. Yaphimisa insizwa. Mama. Sesimzwile umfethu ngapha ekhuluma inhliziyo yakhe bakithi. Hayi ngathi nje likhulu impela Alibonile like me. indima ngiyamthanda. oyidlalile. Ngiyamthanda na. Awusitshele nje na ukuthi yini engakho ethanda kuye wena. Ukuthi hayi kwangithathe ngisesemncane futhi ngangiseyiflenda ngilapho ya ngangithanda ngangidlulela eshisa nyama yakhe ngimane ngidlula Okuyaluza lapha. ngimane ngimbone ya Awunabe ubona kanti. Ubona? ngimane ngibona because akithi bengidlula nje bengidlula esikoleni ngiyambona Awume ngale ndaba yakhe imnandi kahle idinga ezinye alani singakayi phambili kunento la sesithanda ukuthi siyenze. Uma sixoxa kanje asifuni phela lokho siphazanyiswa izinto ezithile yibona lonto le. So siyasithanda nje ukuthi yabona ama guest ethu siwacela siboleka amafoni abo siwabekele lapha. Engazi iringe manje sesiyaphazamiseka kusakhulumeki nakahle yabo. okay So wabeka nje lapha nazobuya. Sembekele Rasta. Awungisondelele ngapha mfowethu. Ubambe la. Wagade lapha engalahleki. Ulokhu uyaluza lapha na uqhubeke nalo ndaba. Uyaluza phambi kwelokhuza. mane ngiyadlula nje Ngiyayiveza ukuthi hayibo njalo ngikhona. ya kanti waza kimi Yeah. wazongishela yayi ngamvumela nami sathandana kuthe kuyisikhathi manje thandana Yeah. I-relationship yenu nje mnandi impela. yakhulu Yini nje le yakuchaza kuyo wena? mina bengichaza because bengumuntu oyiphandelayo yabo Me. Nje niphilisana mnandi ayikho into ongacomplaina ngayo. naye yayi complain Awu complain. Owakunelisa. ilahle nje Manje nje ubudlelwane beni manicabanga nje buqine kangakanani nje abunyakaziseki mangase kufika nje enye insizwa la ithi hey Dudlu Ntombi okanye kufika intombi de wena insizwa ngiyakubona njalo sishindindi kube nje hayi angiboni mina kimi hayi awubona wena mfethu Mina ngizethembile nina Uyasithembile kakhulu futhi nje. Fukane Ngoba phela ngathatha isinqumo nje. Kumuntu oyedwa. Ingazi-ke kwenkosazana ukuthi ekushoyo okukhulumayo kuyafana nokwenza nena. efana nokho phela indaba isekwenzeni sasekwenzeni nje ngiyathanda ngoba kanti kulento ethanda ukuyenza la ekhaya lezenzayo ke sayithanda phela nje abantu kuno chef la abapheka abakhulu nje bathanda ukuthi basithelele ukudla basiphakele lana uza ngetray kuza ngamasoso eForasa lapha ukungilethela ukudla ngamasoso mfowethu nakhe nayilento le ayizwakele kanti azanginathi ukudla lokho nakho phela awumeke yabona into ezalayo sithi kanje bamba lapha bethu yabona wani ifoni yami kunomfowethu la ukhona yabona ngalena nje egumbini kuthiwa ulokuzana uRasta we-IT yabona into la uRasta ke lapha nomandla nje ula nje kwizinto ze-technology so ufika wayivula ifoni ivuleleni khona nizokwazi phela ukuthi nikwazi ukungena ku social media ko DM lana nikhona ukubheka ukuthi akho umnyakazisana okwenzekalayo yini lapha yabo lonto leyo mara wayekuzomela ihlanganise ifoni yami no wena manje sifuna ama message samamzini la uzokhona ukubheka la so uzobheka yena umfethu ngapha na uzobheka futhi ngokwakho ngathi nje ayihlali kahle lena yini konto ufuna ufihlile uzithemba kahle ngathi nje wazingabaza bona mfethu ubheka lapho ke so nje uma siqeda nawe uyayithatha lena ngithi uyaqalaza nje ulokhuzana manje ngizokubambela wena okamanje angithi so sibheka ukuthi hayi ngempela kunyakaziswana yini ngoba nje ngiboni kahle ngathi nje awusahlaliseka ngo-right Oy baby uNtando lo engimaziyo lo ojwayele ukulanda lapha ekhaya kunontando untando wakuphi lo Nkosazana baby uba untando bafethu untando bama hayi yo umfana nje bengifunda naye lapha benzina ama makeup basemba mani lawo yini manje kwenzakala baby yo sengithanda yena mina hayibo Dodi ngibona nawe ngisengithanda yena wena ngisakuthandi hawu kanjalo nje hayi ngisakuthanda wena mina sengithanda yena uNtando leyo yonke into lengiyibona lana eqaleni ukwenzakala kahle qala kwenza 3 months back
Because ngibonile ukuthi umdala mos kungcono bebhizinisi angazama ayinawo. Ya sister, hawu sister kusukela le awume nje lapho wo mana sengimdala manje kunawe hawu Umdala vele wona bongaziboni ukuthi umdala. lokho sukubona manje nani Yeah. ngithathe uyintombazane nje engenagama yehle inyuka la estradini igijima la estradini ngakuthatha wamuva wazohlala naye ngakufunela something ukuthi nawe ukhona ukuphila njengawo wonke abantu Bengizothini mina? Bengizothini ngithole ngidesperate ngithole ngixakekile bengizoyenza. ulethwe yinkinga kahle kahle la wena Bengilethwe yizo manje sengiyabona sengiphumule kuzo. hayi kodwa sisawu ngeenyanga nje ezintathu usubona ukuthi usungazi ukuthi ubona ukuthi umuntu uyamthanda Intanga yami. lo muntu ohlale naye isikhathi singaka ngikufundisa nemali yami restaurant nginomndeni ne engabe ena ngithatha izingane zabafowethu ngiyifundisa kodwa ngashuza wena akufundisa Angithi bongithanda ngabe ngithanda manje liphelile uthando seliphelile. ubona ama celebrity lapha nani Akusiselep umfana nje naye untana mose uyamazi nawe uhlezi azongilanda lapha endlini. bafa amanyala la wenzayo mana sister dadewethu manje uthando liphelile Seliphelile for mina. Kuyi like mina ngisekho belukhona kodwa belukhona kakhulu futhi bengithanda futhi manje qedwa yini ngifuna ukwazi lokho ngibona untando laphela. cha isimilo webafa ne isimilo asikho la kahle kahle hayi yabo isimilo into engekho kunze impela hey kodwa mntakathu ayibuke ngelinye ihlodo futhi manje usungabele nje uthatha u3 months ngomuntu oinvest yazi uthanda ukuthiwa ukwenza ezinye izinto kumele uyithathe nje uyifakele nje amehlo ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe nje ukujabulisa into entsha kodwa uthanda lokho yabo lento ngithemba kangakanani lento yenzayo njengamanje ngoba bukumfethu Ngiyabona because siyaqhuba. uyakuthanda lo muntu buka manje Azongixolela. hawu kanjalo nje Azongixolela. manje uzama ukuthini shothi lento yenu Ngone iphele because seviyazi sekubonakele manje sekuyazi bengifihla. Manje sekuyayazi ngizoyenzani. mfethu uyamuzwa udadewethu uthini lana Ene futhi lazi mose senza abantu bejabule manje. Sengiyanyanya nokuhlala eduze kwakhe. Sengiyanyanya nokuhlala eduze kwakhe la njengamanje nani. Amasipho la ngitshela wona. Bofuna ngithini? Angisawutholile. hey manje Yona phela ufuna ukuyiphila le kahle kahle ne. Man impilo ufuna ukuyiphila yini le? bafu ayingodlame bafu asilikhona lona udlame Ugqoke bandana na uphila ngobani na kahle kahle. laphansi kwababa alaphansi Ungayigumula phela ikinga. Isikhe semoto siza kimi namhlanje uzohamba ngeenyawo ne. hlala phansi sikhuluma Uzobona phela. Okay, so bona. Bafu. bafu yehlisa umoya Yabo kahle kahle nana nje. Ayikho into engisayihlalele la bafu. Ayikho kahle kahle. Uhambela ukala bana Hayi bafu. sangalunga lento bafu Yini ezolunga? Yini ezolunga? Uyabona la uthi unjani? imaphela udlame ngelungiselo uso asicabanga kahle lento lena Uma wakho wena akazalanga. hayi Wenzeni? mana phela mana Indlela owenza ngayo ne. imani bafethu Uyabona ngendlela lo ujitha akuthole ngayo. Indlela azohamba ngayo futhi. Wabala maswa. Awusho wena. Ekusho wena ngizokusho. Hayi uthezilo nenkuma. Hayi. Ngeze izandla. Ngigezile izandla ngawe ntokazi. manini man usafuna ukucinga nawe ngapho alright Yena ngimthembile. uyenza nje lento umthembile hey kazi kanzima mhlawumbe kwababa ngaphephisa ngane kwethu phephisa kwababa hey angazi nokuthi ngithini kuwe Hayi bafa. manje uthini wena uyayivumela le nyimbo ifike izothatha usu-investa ngaka phela insizwe yakulela ilwento yayo Uyabona nje angifuni ukuthi sengaze ngiyikhunge ngikho lo muntu osifazane baba. hey insizwe le Akazi ukuthi bengiplane into engakanani ngalomuntu. Bengiplane izinto ezinkulu kabi ngalomuntu lona mina. Izinto ezinkulu eziphathekayo. eish Lo muntu lo waziwe ekhaya. Lo waziwe ekhaya. sister Yena umuntu bengithi ena ngizothumela abakhulu. dadewethu usacabanga Kulo muntu lona newenza kanje nani. Lo ngivushela iplate kanje nani. Ayikho into ekhalayo nani. Uphiqiza ini. Uzokusiza ngani lokho? Ufebe bilawuleki nena kuwe. Into yakho kahle kahle. Ngoba phela lapha uqane mhlawumbe baningi futhi. hey
Yobe mfowabo baba. Umvuzo. Phephisa. Sekulungile. Hayithi mina. Babukele emakhaya. Umuncu kumawa kushubile. Kuyilokhuzana. Uyisobhe kunje. Angiyazi lento. Hayi, yabona nje ngitubekile ngiphelele nami ngazi ukuthi ngizothini ngalento lena. Umfowethu lana ubehlele okukhulu nodadewethu dadewethu cha. Kahle kahle wena asilingani manje so nje ngiyiswa lento yakho kahle oyona inyama eqotshelwe mina. Zanzima ke lezo sindaba lezo ke. Kodwa ke besishilo bafethu athi uma ukuthi khona umuntu okhona wenza into engalunganga lana somthola. Tholakele kube kunzima kunjena umfethu ushiya phansi hey kunzima. Kodwa ke waba anemtholela amanzi bafethu engazeyo lo muntu lo. Mtholela amanzi. Yeah babukeli sibongile. It has been a invasion of privacy. Alikho iqiniso ngavela. Uma naku ukuthi mhlawumbe uyasola lapha endlini uthi khona into ongasayitholi kahle mhlawumbe lapho ke nje khona eshaya amanzi awusezwa kahle kuyabanda kuyashisa kunje kuntukuntuku. Usithinte. Mina ngizofika nezami phethe lapha inkalakatha yami lapha no Rasta we-IT ifoni soyivula sithole yonke into phakathi lapha. Bayi-10. Mina ngiyi-1. Siyabalanda. Siyabaslicer. Has been a handsome pumpkin umtimando mbambolonye zingambili sikhaya konina yimlona yalazi udaba aka Mr Content because I'm serving you all as hard bafethu ake ngithi yophinda ibonane futhi dank omens thank you sengihambe njenge shit sibonge lapha.